Hey. Hey, abantu banjani kodwa sicathulo? Hayi, kuyaphileka manje. Hayi. Ngakubona umuhle ekuseni, ubuyaphi kathi nje Ah, kanje? khona kade ngihamba labafana besiti bayazingela osinti khona abanye okuyibona le ntaba le. Hey. Abafana babhizi ngosinti khona apha, ngiyimanager yabo ukuthi osinti vele Hey. ngifuna bonke lapha namhlanje. Hayi. Kodwa inkinga sebesuke bethi bagola osindi bayabuya sebethwele into engadliwayo manje okukhwathi. Hayi, khona bathi akula nto engadliwayo. Into yonke iyadliwa izilongu ufaka itswayi nje. Angiselalo elinye izinyo khonapha ezicatshula, angiselalo izinyo. Ngazama mpela ngwakokhwathi, ngazama ukuthi ngidle ukhwathi kwayehlula. Hayi. Kodwa sengimile khona manje ngithi abafana bebebhizi bembambele okudliwa yimi. Nami anginasikhathi, ngine 3 days nje mbuye eGoli. Hayi, kunzima laphana mnganami. Kunzima. Sisebenzela amarenti, sesidlala lokho kuthiwa ama-super bed, ukhitshwa iteam eyi-one. Hayi ndoda, sokunzima eGoli. Hey, lapho la lizaphuma impahla ngaphansi kwenyawo. Ekhona. Yabona ku-superbet, ah, lizaphuma impahla ngaphansi kwenyawo. So nami ngithi ngizobona abantu lapha ekhaya esigabeni nje, kodwa ngizobuyela futhi next week. Ekhaya. Ya, kodwa mina lapha eGoli ngiyasebenza, ngisebenza la esibhedlela emoshali, silapha esiqedelela labo abaphaphamayo. Ma uphaphama mina ngikuthi hamula. Manje ke ngisakuthemba isicathulo. Hayi wena. Angibulali bantu, ngisebenza laba abaphileyo. Hayi, uzabulala mina. Hayi, uzabulala mina, ngisakuthemba isicathulo. Hayi, anti yazi ukuthi uma usufila kusamelanga uvuke. Hayi. So mina ngiqedelela lo phaphamayo ikukukola kwami, kodwa phela abantu abasafi, akusafani Kodwa kungcono ngoba ngiyakuzwa uyavuma ukuthi umthakathi lowana oqedelelayo uthakatha abantu bebhekile khona thina bemoshana. Abazima basakhetha umsebenzi ezilongu uzambhadala nyase ngaze umbhizi ukuthi uzongigezisa ungigcoba ivasilini, ezilongu uzombhadala, ngiyayenza lento le. Zaswela labo amagumaguma. Sifuna imali. Daswela labo amaguma ngoba wena ugijimisa imali okudlula umuntu. Hawu. Kanti umuntu uqakathekile ngakusiza nakusasa. Hayi madoda. Kodwa kuhamba kahle. Hayi, kona kuright, akufani mngane, akufani nokuhlala, akufani lami. Ngizobona lapha ekhaya njengoba sokule government entsha kanje. Akumelanga Le migwaqo simihle, ngiyabona ekhaya. Njengamanje ikhisimusi sifika, so bhek. Yayi wena, la uyayishaya le. Ekhisimusi. Yayi labanyawo. Labantwana bekhona, ngiyakutshela. Hey, waze wandihlekisa ekuseni noba ngadlanga yazi. Yabona ma ngikhona pha ngithi so Yayi wena. ngithi Yayi so wena. Faka unyawo. Gogo konke kunyikinyikanda kuthikiswa kudzikinisa inhloko. Kujikisa inhloko ngathi yini, kuthiwa yini, intethe le, ibhombo, uyalazi ibhombo manje. Yazi umuntu umbono ukuthi umuntu hayi akasanguye lo. Yayi madoda. Egqumise egqumisile. Ah, kodwa icathulo, ngiyajabula ukuthi uma ubuye ekhaya kunini Hayi, kukhumbula. ngiyabonga mngane wami, ngiyabonga. Ah, kunini kukhumbula. Ngiyabona omunye umngane wami le othe siyahamba sonke. Kanti ngangisho ukuthi awule plus lenkomo, uchago usaselalo lona? Ya, lona uchago lukhona. Uchago lukhona. Lukhona, akula nto engekho lapha. Inkukhu ngizwa ukuthi Akula nto engekho. Zonke. Akula nto engekho. Ayi, ngisaba wena. Uma uvakashe phela eGoli la ungahlala uzula lamasimu nje waya mani. Khonapha njengoba ubona sekusalinywa, so ngisabhizi, insimu yami igcwele ukukhula. Hayi. And lo nkosikazi wami ngathanda ufuna uhlala ngichumile, so Hayi wena. thumile ngichume. Eh. Iplug yakhona ngathi uyayazi. Hayi, kumnandi khona lapha ekhaya, but into engamphathi kahle lapha ekhaya. Yes. Khona okunye kumfana engathi kumnyamanyana, so engathi kulomzimbanyana, so kumbe kuyajima kumbe kuyenzani lapha ngazi. Okuwumuntu lokho, yazi akukwazi kahle lokho kumuntu, akuyazi history yakho. Uyazi ngiyazidlulela nje ukuthi ngikubhekani. So kufanele ukuthi uhambe ubheke esayidini engathi umhlaba lo ngowakhe. Ucawunta igama lelithi isicathulo ngathi idobha lapha emgaqweni mina. Kanti umuntu ngezicathulo. Uyazi okomfana kungazi kahle, ngisakukhanzinga, ngikukhanzinge, ngikufaka itamati, ngikufaka i-onion nje kuvuthwe kuphila. Ungafaki isuphu ngoba isuphu uzakwenza kube mnandi. Athula, uzozwa wena inews. Isuphu Kuyadelela uyazi. izakwenza izakugcobisa. Ngifuna ukumkhipha yonke into enayo. Abafana abancane sebedelela lapha esigabeni. Nami bekumbiza isicathulo. Uyabona kusaphila labo sakaliyatsha labo bani, bezingekho zonke lezi zinto. Sebedelela abafana. Hayi, kuzambona kahle. Kodwa ke bona induku bazayisutha. Hayi, uzayisutha. Yayisutha kahle. Hayi, ngubona nje kuyabhayiza lokhu. Amehlo. Eh? Kodwa isicathulo ungahlali. Ngizokugqoka njengejombo. Khikhe libhoboza. Kule indoda engifuna ukuyibona ngapha Hayi. phezulu. Hayi, kuhle kakhulu, kodwa ke ungashaye bani. Hayi, sizobonana ngisesekona ngoba kuseselezinye i-3 days. Ngoba abantwana bethu basasidinga. Yebo, injalo. Umuntu omdala akashayi. Ya. Ushaya nga. Hayi, ngiyabonga. Ngithemba la yona le ndoda eloko engathi iyakuphatha kabi izozwa. Ungayishaya la. Ufuna isifundo lani mfana? But ngiyabona wena ufuna isifundo. Ya. But la yikho kufunekayo kakhulu. Okwenza into abantwana Wena ngiyakwazi ngapha ngezebhayibhili into zakho. Ya, yini wena, yini wenzani? Isikhathi. Wenzani? Ngicela into zami. Ngicela ungambambi. Ngicela into zami. Ngicela ungambambi. Ah, Isikhathi, Ngicela ungambambi. ngicela into zami. Ngicela ungambambi, uyangizwa? Ngicela into zami. Into zakho zini? Ngicela into zami. Into zakho zani? Ngicela Into zakho Ah, ziphi? ngicela into zami. Ziyini nezinto Ngicela zakho? ifoni yami. Ngicela Eh? ifoni yami. Ngicela.